Oke ngiqale ngithi mbukeli kuyangithokozisa futhi kuyangijabulisa ukuthi kule channel sekunabantu abafana nawe lapha endimeni kaMaskandi nakule channel abathi mengabe bebona isithombe sevideo sesifanele hambisana nesihloko sakhona bese egcindezela efisa ukubona ukuthi ngabe sithini la namhlanje. Lokho kusho ukuthi bayanda abantu abakholelwa kuthina sibona ngama views indlela ekhuphuka ngayo nama subscribers ngendlela ayakhuphuka ngayo. Sibonga kakhulu bona bonke laba abasathisile abaphansi basikhuphula njalo njengoba namanje qhubeka nje sikhula futhi siyoze sivinjwe ulwandle. Sinesiqiniseko ukuthi nawe ngabe awukasubscribe cha namhlanje uzosubscribe uqhubeke ube sethekile sane channel ungasani wabuthatha sikubeka kwayamba phambili neshisa lapha endemini Maskandi ngoba lishone lingenazo indaba zalo. Yeza namhlanje usiphathele usiboniso ucela ukuhla kwambeje phansi eCrascope komaphumulo kwandawo zikhala amanzi. Zithini eza namhlanje umsakazi kubuza umbukeli cha nasi isihloko njengoba sibhalile nje ngizo-highlighthela nje kwisihloko bese mina ngikuzela nendaba wena nje hlala kancane kuyona channel. Kunjalo ke ngizokhuluma ngazo insizwe ezimbili ukhuzani Dlamlenze Mfompongose umthandeni igcomile shomfo kamanqele kwenze njani phakathi kwalezi insizwe ezimbili ngiza ngevideo nje ngizothini na awumbukele ibuza madoda cha bafowethu into enzeka phakathi kwalezi insizwa zombili iyahlekisa ngoba ungafunga ukuthi ikati nenja ukuthi wanika ikati kungasho wena ukuthi waninja kungasho wena ngoba mina angazi ngiyasho nje inkubo nempaka phakathi kwalezi insizwa zombili zidlana umlala. Ngiyakutshela dadethu kababa omunye ukhombesi omunye esweni omunye uvikela iso lakhe. Indaba ikubangwa itrend yabona itrend kubangwa yona ukuthi ibhola lingakuphi nje manje angazi ukuthi ubani ngempela utrendayo. Insizwa siyamakana zishama bomb kunjiya yabona ke kodwa la ngikhona ngifuna ukuqalela ngithi umthandeni igconsho umfo kamanqele osukwini la ngomhla ka 7 umfana lona ufike wathi uzodedela ibhomi ngo7:30 nangempela walidedela ibhomi lapho sibone khona esivezela ukuthi useshaye igold neplatinum ngeParis okuyingoma leyo edlalobi ngempela lapha phakathi kwesizwe amabhinqa nabanye abathandi bomculo wezinye izinhlobo amanye ama-genres ngempela iParis idlalubi. So sithe sambongela kunjalo umthandeni esatrend ukuthi cha nangu umfo kamanqele eshaya igold neplatinum lapha uthi yivila kancane ngaka lapha endemini kaMaskandi iplatinum double or triple platinum into kanjalo nje. Hayi sambongisa ke sasho congratulations. Let's Melisa olwangakusasa nangu nokhuzani Dlamlenze umfo kaMpongose ibhomu futhi naye hawu nangu ukhuzani wemadoda nolajo eskipa asithengele ugame umfo kaNgcobo uMapholoba sedolson Gabana esibiza igidigidi abangakayiboni leyo video bafethu ngizoyiveza kuthiwa kukhuzani Dlamlenze umfo kaMpongose uveza le video nje ilapho ekade ethengelwa khona iskipa ugame umfo kaNgcobo ingenxa ukuthi uzama ukumaka itrend egcomelisha ukuthi igcomelisha selihlabane ngegold nama platinum engazi ukuthi mangaki. So kusolo ukhuzane ke ngomona ngalento ayenzile. Yiqiniso nokuthi ukhuzana unomona cha thina sazi bafethu zidlana imilalo esingakutshela kona yilokho nje ibhola lingapha ngabe wena mbukelo ibona kanjani leyo nto ukuthi sibongele igcomelisha ngapha ukhuzana ebeveza ivideo naye ethi usethengele ugame uMapholoba iskipa sedolson Gabana leskipa kuthiwa sibuye Italy abangakayibona ivideo nansi iskipa lesi sedolson Gabana othi ngoku price $1 ke la ngokwala eNingizimu Afrika iskipa sika 11,000 ngokwala eNingizimu Afrika so 11,000 $1 thi yeah sila kwa 11 to 12 ngiyabonga kakhulu uMapholoba ngiyabonga kwethu ngiyaqala ke lokho akaze kwenzeke kunenyaka insizwa iyona ke leyo mbukeli ivideo kakhuzani elandele itrend egcomelisha lapho igcomelisha kade lesivezela ukuthi selishaye iplatinum. Abantu ke lapha enkundleni zokuxhumana kwayendaba yeplatinum bayayiphika bathi cha amanga lihlaza cola indaba ukuthi igcomelisha lishaye iplatinum. Mina ke bafethu bengikulindele ukuthi vele abantu bazoyiphika le ndaba yeplatinum ekamthandeni ukuthi ayikho ukuthi kuzothiwa ifake vele kuthiwa ifake bayayivuma bayayiphika but ngizokhuluma ngalabo abathi ifake kuthiwa ifake bengikulindele lokho ngobani na lapha emculweni ngesikuphika ukuthi umculo usulandela nabantu abaphika nento ekhona bavume into engekho
So indaba ukuthi umthandeni igqomelisho umfoko amanqala uthi ushaye fake akungithusi kodwa engikwazi ukuthi leyo nto alihlaza acoya mangathi ushaye iplatinum eli fake ngobani na ngisho kanjalo ingoba inombolo mfethu siyazibona azikhishwa umthandeni mogooglisha nawe uyazibonela yonke into isobala njoba iParis nje yenze ebukwayo emazweni omhlaba yonke indawo lokho kusho ukuthi i-viewership yakhona nendlela umculo odlala ngakhona online uvele uyakhula awugcini la eSouth Africa njengoba usabalele nje uthe uviewer abantu bakude nakude kuphi nakuphi amazweni obvious ukuthi iplatinum lapho izoshayeka. It's possible guys, it's possible. Uyaphika awuphiki, uyathanda awuthandi, it happened. Kwenzekile asikwazi ukuthi singayilisa into kanjeni asishayile ihlombe bheke bafethu lokho ukuthi igqomelisho lishaye iplatinum kade ke abaculi babewashaye simbona nje ulandela bona lapho oshwi nomtekhala ulandela ophuze chemist ulandela laphana o cancel umfoka Mkhize nokhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose anginayo isho kodwa nayo ke wazenze ibukwayo bafethu ngama gold lapho ukhuzani I'm sure ukuthi naye mengasaqoqe ufakazi lapha bama views akhe akhona ama platinums asewashayile njengengoma nje ijele ingoma ethi ijele afethu yenze kahle kakhulu nginitshela iqiniso mina yabona ijele likhona elinakho ukuthi ke phela ubufakazi bakhona abukazi ubuqoqo nokhuzani Dlamlenze mfamphongosi into angayilandelele leyo kakhulu kodwa ke njengoba nginitshela ukuthi cha sidlana umlala asazi ukuthi i-trend ingakuphi njengamanje sosa ikuphi kodwa nje ibhola ukuthi likuphi njengamanje abalandeli abaziyo mina ngazi nokuthi umhlaba utshekele ngakuphi abalandeli abaziyo mina angazi mina nje ngiqhuma nalokho soye kwenze ngaleso sikhathi nathi indaba la ikhona anijajeke babukele ukuthi ngabe i-trend engakuphi ngabe umthandeni ushaya i-original or i-fake ngabe ukhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose noGeba maka i-trend yegcokama noma cha nabazenzela okwabo nje ayikhala lapha kuma comment madoda ningakhohlwa ukulike kubaleke kakhulu bese niya subscribe okusibili ibonus siphinde hlangane amanye ama video alandelayo esa namhlanje kusiphathele sibone sicela uhlambe beje phansi ecroscope kwamaphumulo kwantu abayikhala amazi lapha engibuya khona niyaphila bomkhaya